Uma ufuna ukuhamba, hamba emzini wabazali bakho. Futhi uma ungabuya kube njalo. Ukube bengifuna ukuhamba, bengizohamba ngekhaya kudala. Bengeke ngibuye ngize la izolo. Kodwa noma ngingathiwa kwenzakalani, ngeke ngize ngikuvumele uphunyuke. Ngingakabuvezi ubufakazi phambi kwawo wonke umuntu ukuthi wena owathumba urivati, ngeke ngize ngithule. Sonke lesikhathi bengicabanga ukuthi iphutha lami yonke lento ukuthi mina engiphoxa wonke umuntu. Ngangizizwa nginecala elikhulu. Ingakho ngangilalela wonke umuntu uma ethi angithule ngithule. Kodwa manje sekuyithuba lakho. Manje ayikho into ongayenza ngaphandle kokuthi uhambe nami siye ekhaya. Ubaba ufike la ngoba ejabule kabi ukuthi azokumema. Okuncane nje ongakwenza ukuthi umhloniphe mase uhamba nathi. Noma yini nje ngisho ulokhu ephika nje ethi akafuni. Kodwa yini nje inkosi yami engingayisho ukumenza avume? Abiram, ngicela uhambe. Okokuqala ngicela ulalele imigomo yami yomthathu. Mese uyasenza isinqumo sakho. Umgomo wami wokuqala. Uma uvuma isicelo sikababa uhamba nami uye ekhaya. Mese sesibuya siza lana. Noma ngathiwa ufuna ngenza into enzima kangakanani. Ngizoyenza ngokujabula. Umgomo wesibili, uma ngihluleka ukuyenza into okade uthe angiyenze. Ngizovuma ukuthi ungijezise noma ingayiphi indlela. Umgomo wesithathu. Ayi mina ngikwazi umgomo wesithathu vele uvume sihambe hayi cha. Kubuhlungu ukubona ubaba wami ephatheke kabi kanjena. Hayi. Ngisho ukuthi noma ngenzakalani phakathi kwethu yini ndaba kumele kusokole ubaba wami pho? Ngicela bandla ukuthi uze sihambe. Iphutha elikhulu alenzile. Ukuzala indodakazi efana nale. Wajika futhi wakhohlwa ukuyifundisa indlela yokuyiphatha. Awukwahle Durga, sekwanele. Ukudina kwethu kuqondene naye. Hayi nabazali bakhe. Akekho ngizomvumela akhuluma umbhedo ngabazali bakhe. Futhi uma ngabe senze isithembiso, kuzofanele sisigcine. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa AJ. Kulungile. Ngizoza kini. Kodwa hayi kuwena. Lokhu ngizobe ngikwenzela ubaba wakho. Angithandi ukubona abazali babantu behlukumezekile. Cela umtshele ukuthi sofika ngesikhathi kusihlwa. Wena uzokwenzani wena la? Ngiyaxolisa Revati. Ngabe uyangixolela? Buka, ngicela uyeke yonke le nyakanyaka ozoyenza lana. Angifuni nhlobo ukubona ubuso bakho mina. Revati, Revati, uvalela mina ngaphandle mina? Huh? Mina? Usukhohliwe yonke into ongitshela yona, ungitshela ukuthi uyangithanda mina. Yebo. Sengikhohlwe yiyo yonke into. Ngoba wena wafika kulo muzi wazongitshena ukuthi awusangifuni mina ngithi. Wafika la wazongitshena ukuthi awusangithandi, uthanda umfazi wakho. Wathi ngeke uhlukane naye. Kungani kumele ngikukhumbule? Kungani vele kufanele ngikhulume nawe? Ngisacela uhambe. Angifuni ukuphinde ngibone ubuso bakho. Revati, Revati, ngiyakucela ukuthi unginike ithuba. Ngidedele wena. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Angeke ngisakuthinta, kodwa ngiyacela uhlise umoya ukungilalela kokugcina. Revati, indlela engikuphathe ngayo ibingekho nenhle inhle, ngiyavuma. Izinto engiyishilo ucamba ukuthi ngampela ngampela beyisuka enhlizweni yami. Usisi wakho ulila ngesikhathi ethola ngobudlelwano bethu. Uyakhumbula ukuthi wenze njani ebekucasukile ngesikhathi ekubona unami. Ingibangela ingcindezi eningi. Uze wangisabisa nokungisabisa. Uthena nje uzohamba uyotshela unkosikazi wami ngayo yonke lento. Bekumele ngenze njani mina? Ingakho nje benginengcindezi ngigcine ngenza yonke lento lena. Kodwa nje eqiniseni la ngempela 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 ngiyakuthanda wena Revati. Revati, awunalo nolwazi lokuthi ngiphila kanjani nonkosikazi wami. Kusukela ngalolo suku loluyana uyeke ukukhuluma nami, alukho usuku olungadluli ngingacabangi ngawe. Revati, ngicela ukuthi sikhohlwe yonke into esiyenzakele, eh? Ngiyacela ukunike elinye ithuba. Woza ngikutshengise ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngikuthanda kwangempela, ngisibone ngiphila enye impilo ngaphandle Vikrant, kwakho. kwanele. Angifuni ukuzwa lutho oluvela kuwe. Ngicela ukuthi uhambe manje njengamanje. Revati, Revati, ngicela ukuthi ungilalele ungangizibi. Buka, ngiyacela ukuthi unginike elinye ithuba. Ngizokwenza yonke into ibe kahle. Ngiyakutshela. Ngiyacela ukuthi unginike elinye ithuba. Siphinde Vikrant, sithandane. kwanele. Ayikho mina into engifuna ukuyikhuluma nawe njengamanje. Angifuni into ezongihlanganisa nawe. Manje-ke ngicela ukuthi uhambe njengamanje. Revati. Kalindu, uAJ uvele usehambile manje. Gogo, uzofika wena ekhaya ngithi. Lila, kungani ubukeka njengengelosi? Ngemva komshado, wonke umuntu wesifazane ufisa ukuthi angaphuma nendoda yakhe. Kodwa wena uhlezi ufuna ukuthi nami ngihambe nani. Futhi wenza isiqiniseko sokuthi ngiba khona. Gogo, ngiyakubuza nje, uzoza yini? Lila, imilenze yami ibibuhlungu kakhulu kusukela ekuseni. Bengicabanga ukuthi ngingaphumi ngaphandle namhlanje. Wena-ke no-Abiram ningahamba. Gogo. Yini, eh? Awu Nkosi yami. Uqonda ukuthi uzoza ngempela ekhaya lethu namhlanje? Yebo. Anganqaba kanjani ngemva kokuthi ulile emcelile? Lezi indaba ezinhle. Nkosazana Sarojini, kuzomele sambe. Kumele senze amalungiselelo namhlanje kusihlwa, eh? Ngenani, ngenani, ngenani. Yonke lento yenzakale ngenxa kasisi wakho. Usisi wakho yimbangela yobudlelwano bethu. Kodwa ke manje ke, kodwa ke manje akasekho la. Eh? Uhambile uye emzini uyogana. Kodwa ke manje sinenkululeko mina nawe. Ngiyakucela Revati ukuthi sibuyele sithandane njengasekuqaleni. Ngiyakucela Revati, ngifuna ukukhuluma nawe ngale ndlela engangikhuluma nawe ngayo. Ngiyakucela Revati ungilalele. Ngiyakuthanda. Ngiyabonga Revu. Ngiyena uRevu. KuRevati. Revi, Revi, Revati. Awu Nkosi yami. Uqonda ukuthi uzoza ngempela ekhaya lethu namhlanje? Yebo. Anganqaba kanjani ngemva kokuthi ulile emcelile? Lezi indaba ezinhle. Nkosazana Sarojini, kuzomele sambe. Kumele senze amalungiselelo namhlanje kusihlwa, eh? Ngenani, ngenani, ngenani. Yonke lento yenzakale ngenxa kasisi wakho. Usisi wakho yimbangela yobudlelwano bethu. Kodwa ke manje ke, kodwa ke manje akasekho la. Eh? Uhambile uye emzini uyogana. Kodwa ke manje sinenkululeko mina nawe. Ngiyakucela Revati ukuthi sibuyele sithandane njengasekuqaleni. Ngiyakucela Revati, ngifuna ukukhuluma nawe ngale ndlela engangikhuluma nawe ngayo. Ngiyakucela Revati ungilalele. Ngiyak Ngiyakuthanda. Ngiyabonga Refu. Ngiyena uRevu. KuRivati. Revi, Revi, Revati. Revati, Revati, ngicela ungilalele Revati. Ngiyakucela, ngiyakucela Revati. Ngicela uvule umnyango ungilalele Revati. Uyakhumbula ukuthi besithandana kanjani? Ngiyakucela unginikele enye ithuba Revati. Ngikutshengise indlela engikuthanda ngayo. Ngiyakucela Revati. Ngiyakucela Revati, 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 ngiyakucela ungilalele ukhumbule insuku zethu zakudala Revati. Ngiyakucela Revati, ngicela ungangizibi Revati. Revati! Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.